namhlanje sihlale phansi neDr. Mhlaba wasichazela ngegama nokuthi igama lihluke kanjani. Cha, namhlanje na-ke sizokhuluma ngendaba enkulu, sokhuluma ngey'dalwa. Iy'dalwa-ke into yakhona ihambisana nesandla kanje. Uma ubuka isandla sakho, isiyidalwa singazibeka la kule ndawo yalo muntu omuntu inayo yonke iminwe masikhuluma ngey'dalwa. So ngifuna sihlele kancane sibukele ukuthi khona amadlozi, kukhona ithole, bese kuba khona iy'dalwa. Kulo muntu khona enye into ayinqobo ebese siyabuya sivala iy'lwane sine-connection encane ney'dalwa. Bese kuphinde iy'bongo sine-connection cishe egcwele namathole namadlozi. Uma sikhuluma ngalezi zinto-ke sikhuluma ngey'dalwa, sikhuluma ngemimoya siyiphelele yonke ngoba siyazi ukuthi idlozi ilabantu ababuya ngezidlozana abenza amaphuthana nje amancane ekudinga ukuthi labantu baxolelwe, abacela ithina esisaphile sahamba emhlabeni esiphefumulayo ukuthi bacela sibahlwelezele, sibalungisele, sibahlambulule ukuze bazolala ubuthongo, bakhuphukele la ebuthongweni, balale ubuthongo, bakwazi ukuthi-ke baphumule ey'nkingeni noma ekukhahleleni kwabo asuke bekukhahlele. Kuyenzeka uthole ukuthi umuntu emadlozini akanayo access, phinde kwenzeka ukuthi umuntu emathongweni once idlozi lakho wangazazi indlela ozaleke ngayo, mhlambe wazi kwama, wazi khona umuntu othi ukhuluma wakhe ngaseva namazi isibongo sakhe akasazi, lowo muntu sithini ngayo angeke definitely akanawo usamo lo. Labo bantu baphila kanjani? Labo bantu yilabantu abaphila phansi kwezidalwa. Iy'dalwa zina iy'dalwa yikabudala ngoba umdali ngesikhathi esidala sonke uke nohlelo ngathi sonke. So njengoba sidala umdala esibeka la enohlelo ngathi labantu baphila phansi kwesidalwa okuyisona esinamandla kakhulu. Iy'dalwa yikabudala singayithatha kusiko kanje. Kukhona iy'dalwa ey'fana nokuthi zisukele emakakini lawa amaphethe elizwe. Ikati isidalwa sakudala idaliwe liphila la emhlabeni. Kuzoba inkulu idaliwe ila emhlabeni, kuzoba inkomo idaliwe ila emhlabeni. Zinamakhaya la kuthiwa khona yikati lakasibanibani. Thina nje bakamhlaba sinekati lakwamhlaba eliyikati la ekakodwa kuzalwa ngulo. Kodwa kuze kanjani umdalo edaliwe kubelala ekhaya ngoba kwelala ekhaya lisidala. So idala kamdala zihamba ukuthi-ke mase siya ngokwetha umoya, uma ungenawo umsamo bekwe umdala, into zakho zisuka direct umdala ebese ziyazenzekela yilo moya. Bese kuba khona lokhu kuthiwa iy'fongo. Iy'fongo yilabantu othothi ibonile babulele ekhaya bethe yonke ibusiso uma ugeze kusona akekho umuntu ozalwa ngagezwa ngamanzi ngoba amanzi awukhokhona ngempilo emzimbeni womuntu. I-percentage yamanzi I can call it 98% womzimba womuntu olala. So amanzi abalulekile. Uma ugula ukubhava nje kusona umuntu egula esibhedlela uvusa usuke unyusasona esihlala samanzi basiphethe impilo, siphethe impumelelo, siphethe infect u-98% power. Impela umuntu uyazizwa izindaba, nomlando sebeyobona komabonakude, sebethi zidla izindaba, nomlando sebeyobuza nasemsakazweni. Nyathempondo simangenele, nyathempondo simangenele, nyathempondo simangenele, yeah, nyathempondo simangenele, nyathempondo simangenele, nyathempondo simangenele. Ufika bephathela